Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathele amanqabanqaba okuzokwenzeka kwi-Inimba ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi uZoleka-ke uzobe eseshaya i-blame game noma wethu phela mayelana nalesi sithombe lesi siputshukile sakhelele embhedeni noma wethu. Guys, saze sabona uqhawe. Yo guys, yabona-ke manje-ke sekushubile cause vele uma wethu kangamelanga guys ukuthi ashuthe leso sithombe. Okay, mekuthi kwashutha-ke kumele asidilithe-ke manje ngoba phela usenomuntu omusha empilweni yakhe okuwesi kunako konke, it's not just a random girl. uMakaqhawe wayevele beseselaphaya leso sithombe lapha efonini yakhe. And anyway, uzobe siyambuza ukuthi vele kungani lesa sithombe sesisefonini yakho sonke lesi sikhathi ngoba mina kudala nawe sahlukana. Worst part, aphinde futhi-ke azothembisa ukuthi ngekaphinde ahluphe uQhawe, uzokwenza isiqiniseko sokuthi amnakekele amvikele, ebese-ke emva kwalapho boom, ibhomu guys yaqhuma kanjalo. uQhawe wathola iqiniso ngendlela ebuhlungu nesiswabisayo. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uQhawe kuzothi akahlanye ekhanda ukuthola ukuthi abantu akabathanda kakhulu ngempilo yakhe yonke bambithreya ngalolu hlobo lolu. Guys, siyakhumbula-ke ukuthi uZoleka usespende isikhathi esiningi ezama ukwakha ubudlelwane obusha noQhawe njengoba phela amlahla for 20 years and kuthatha isikhathi ukuthi uQhawe amamukele njengoma wakhe. And manje bese beqala ngisho ukubhonda bakithi, waze wamnikeza ngisho i-lotion wathi akamgcobe emhlani. Kubonakala nje ukuthi ay mother daughter bond ayibakithi iqinile guys. Manje-ke kwavela lezi ndaba-ke, asazi ukuthi uZoleka uzothini futhi yini le ayoyenza-ke ezokwenza ukuthi uQhawe aphinde amxolele amthathe futhi njengoma wakhe njenga-before. Guys, and as for i-relationship-ke yaQhawe benoma wethu guys, angazi, I don't see it working out, ikakhulukazi ngoba mawakhe, like umawakhe wonke pho umawethu bakithi. But anyway, naye ubhuti wayengazi and ukuthole lokho vele singene shiqi kwi-relationship noQhawe ngesikhathi besathandana okokuqala. Kodwa kwesibili-ke bathe sebebuyelana vele ubesazi ukuthi hayi lo umndodakazi kaZoleka. And worst part, wake wazama-ke umawethu ukuthi amtshele uZoleka ukuthi cela simtshele uQhawe iqiniso bandla, ngifuna manje uqala i-relationship yami naye on a clean slate. Kodwa wathina uZoleka, no, you keep that to your chest, i-secret yethu le akumele uQhawe ayazi le ndaba. Buka-ke manje, ayi iqiniso linayo indlela yokuyikhipha guys, ayikho into eyenzeke ebumnyameni engaveli ekukhanyeni. Yilokho nje engathi kuyisifundo for uZoleka benoma wethu. Akupheli-ke futhi lapho guys, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uQhawe the way azobe ethukuthele ngakhona uzobe seyayithatha yonke le ndaba ayithi fuhle emndenini wonke guys wakaBikitsha. Angazi-ke noma izogcina ifikile nasendlebeni zale komabandla cause mekuthi izofika nakuhlathi, kobe kuyithamba giya ngalo guys lelo thi ya, that is why ndimdivosile lo mfazi, akalunganga, ujola ney'ngane ey'ncane, kuyobe indaba esematheni kuhlathi guys leyo cause vele nje yena benoZoleka abikho in good terms njengoba nje uZoleka wakhetha ukumchiya guys. Avela lapho-ke guys amanqampunqampu anamhlanje. Ningakhohlwa nokulandela amazubela azoqala ngeviki elandelayo ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Ningakhohlwa nawe subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathele amanqampunqampu okuzokwenzeka kwi-Inimba ngeviki elilandelayo.